Bengisacela Baba Apostle, take the podium Baba. Ngicela nimshayele izandla bazali. Uyinkosi ephakemeyo, Mongeni, Mongeni, uyinkosi Wonderful. Well, we bless the Lord for this time. Siyabingelela. Fundisabela. Sibingelele kwi-leadership yonke yebandla egameni likaJesu. Sibingelele kubafundisi bonke abakhona. Asibonge kakhulu bazalwane ukuthi kubo bonke abantu beningabamema nathi sibe senhlizweni yenu. Awungayithi right. Praise the Lord. You're right. Angazi ukuthi kulele phasika nelibeleni kuNkulunkulu. Kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu akahluleki ukuhlangabezana nezidingo zabantwana bakhe. As the women of God have said, uhambo lwami lusaqhubeka. I hope by God's grace sizothi nje inkosi yenze lokho efuna ukwenza. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngikanelwe. Njani? So ngafika ngihamba nonkosikazi wami. Yes, the only sugar in my tea. She's the only sugar in my tea. Praise the Lord. We are the grandparents of 4 with 3 children. Praise the Lord. As I'm preparing to come, ngiyalithanda kakhulu izwi bazalwane. I like teaching. Angiwathanda amandla angazeki nje ukuthi aqhamukephi. Ningakhathazeki bazalwane, I'm soft. No buttons omcela uthatha uba soft. Yabona. I'm very soft. Yabona. Ngisinambana nje. Praise the Lord. Until ke ezenze lento afuna ukuyenza umoya ingcwele. So singena control ke after that. Ngiyakubona Mncube lapho ekhoneni. Ngithe mengithi ngicela bazalwane ngilomfundisi ohluphekayo. Ngicela Nkosi yami ababheke izingane. Ayibheke umuntu kamoya ingcwele ngithi mina. Anginazi ikhwephe eyiningi. Ngiyaphazamiseka. Ngicela ningisize, ningilekelele nje.
noma ngakho nokhonza phandle ave sibhora thina bomengcele ave sibhora ikhwepha zibi ningi sandisa ikhwepha uyasuka yayineba le ya shalita khalaswe ibhuti ngeke ngaba nento ethi uma ngiza la ngithi ngihlabelele icelo likamoya waqhamuka into ethi philisa Nkosi uJesu philisa philisa ngoba uphila nguwe ngbo phili fo phili do hayi Rosanna mami pianist Nkosi uJesu philisa 1 5 philisa ngoba uphila nguwe 1 just like 3 masuya ku 4 philisa Kristu Jesu philisa oh yeah philisa ngoba uphila nguwe. Can we say that? Kodwa sibe soft. Ba soft mngana wami lo ngizokubhora. Ngizokubhora ngazi uyazwana nomsini. Ngiyanifuna. Can we try that? Cha iculo nje eliqhamuka kumoya ingcwele ngithi ngiyogqoka. Ngisho Google shaka kolithola. Sisho sithi philisa. Awuyeke ke. Suphilisa. Philisa ngoba uphila nguwe. Philisa Nkosi uJesu philisa. Philisa ngoba uphila. Ube soft. Philisa Nkosi uJesu philisa. Philisa ngoba uphila nguwe. Awuzani ma5 Philisa Nkosi uJesu philisa. Philisa ngoba uphila nguwe. Khanyisa Nkosi uJesu Khanyisa Nkosi uJesu khanyisa. oh khanyisa ngoba ukhanya khanyisa khanyisa Nkosi uJesu khanyisa ngoba ukhanya khanyisa Nkosi uJesu Khanyisa Nkosi uJesu khanyisa. ngoba ukhanya Khanyisa ngoba ukhanya. khanyisa Baba Khanyisa Nkosi uJesu khanyisa. khanyisa Jesu khanyisa ngoba ukhanya philisa Nkosi uJesu khanyisa Nkosi uJesu philisa. Let me drop you. Philisa ngoba uphila nguwe. Philisa Jesu wami Philisa Nkosi uJesu philisa. ngoba uphila Philisa ngoba uphila nguwe. khanyisa Baba Khanyisa Nkosi uJesu khanyisa. thank you. Khanyisa ngoba ukhanya nguwe. Amen. Jesus. Shalalemaya Oh Jesus. Shalianaya Ilamaya Yeniana Yanana Oh Jesus. Amen. Thank you. Amen no saya good. Thank you.
mina usaya Oh kude Jesu. Oh. ya mina usaya kude Oh. Nkosi Jesu. Jesu khanye Oh. ngincitshe idrum ngamabomo ngoba nginikhosini Oh Jesus. ngoba nginikhoze ngicela idrum ngoba anikhuzwa nina Oh Jesus. cela iye keyboard yakho cela ungabisangilalela abantu please Jesus. ngeke awu ndoda awukhuzwa Jesus. awu uyathuka Jesus. awulekelela mina nje Jesus. awu Oh hallelujah. Jesus. awu bafethu ngiyamcima umoya Oh ngenxa Jesus. yeyiphiwo Thank you, Sabong. awu Oh hallelujah. awu hey Jesus. thank you Lord Hallelujah. mhm Oh Jesus. mhm My that God. is him Thank you, oye Jesus. bafethu oye uphakathi Oh kwethu yes. uyena uphakathi kwethu shaku Oh Jesus. barelena maya Oh Jesus. Woo! yes Oh Jesus. it's him Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thank you. Woo! Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. asilibambe ivesi bafowethu Thank you. asilibambe ivesi Thank you. asilibambe ivesi Oh, thank you. cela umbambela futhi keyboard yes ngiyabonga wow ngicela sibheke uMark chapter 5. We'll be reading from verse number 22. This is a very well known story bazalwane, but oh yes, this is a very well known story but Tandegaya. Reading from verse number 22. Bengithi mfundisi ngizothi angiqale ngixolise bazalwane ngiphume sengigijima angikwazi ukushumela ngeselfoni ngiphatha iBhayibheli bengithi yonke into sesikhwameni amen angisadidele ngiyamtshana nje ngifike ukuthi yo ngiphume sayithi ngiyafika egarage nje ngifaka udizili hawe na wallet angophethe angiphethe ngisho driver's license asibambe from verse number 22. I would just want to touch on a few things and sibone ukuthi uNkulunkulu usaphi. We pray and share. Amen. Is anyone reading for us? Please. Awufunda mfowethu. Hallelujah. Verse 22. Kwase kufika omunye wabaphathi besinagogi kuJairi igama lakhe owathi ukuba ambone waziphosa phansi ngasezinyaweni zakhe. That is worship. That is worship. Wanelwa mbona wavele wayiphonsa phansi enyaweni zakhe. Jesus. Wakhohlwa isikhundla naso umphathi wesinagoga. Bathandekayo, come with me. Come with me. Come with me. Hallelujah. Wanele wambona wakhohlwa isikhundla sakhe. Wasuka ekhaya edetermined ukuthi ngiyakuyena. Meke ambona wakhohlwa isikhundla sakhe wavele waguqa. Wayiphonsa phansi enyaweni zakhe. Hallelujah. That is worship. Jairus comes with a man or a burden inhliziyo yakhe ithwele kanzima.
and ukulelwa indodakazi yakhe. You know the story. Let me not just waste time. Amen. You know the story. When Jairus approaches uJesu, uya ngoba indodakazi yakhe iyelekela ukufa. And mega hlangana noJesu, suddenly wayithela phansi enyaweni zakhe, wakhohlwa iprotocol. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Then the way he approached uJesu iyona ndlela eyathinta inhliziyo kaJesu neattention kaJesu. Hallelujah. Because kunendlela yokumenza uJesu ahlangabezane nezidingo zethu. Amen. Siyakhonza ukhonza abanye sebebala iminyaka kodwa bakaze bambone ehlangabezana nezidingo zabo. Why? Because beza ngendlela yabo engenakho ukuyidela. Jairus forgot ukuthi abantu bazombuka bacabangeni. But uJairus wafocasa kule ethi, I know my daughter shall be healed. I know my situation shall change. Jesus. I know that is more than able to meet my need. Jesus. So indlela yokuza kuye kulmese ngimbonile. Oh, hallelujah. Jesus. Bese ngimbonile. Hallelujah. Who am I to stand before him? Bese ngimbonile. Read on. 23. Wamncenga kakhulu wathi, indodakazi yami isiyalela. Ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile. Wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela samcindezela. Awukusho nawe uthi uJesu akanqabi. uJesu akanqabi. uJesu akenzeni bathandakazi? uJesu Jesu akanqabi. akanqabi. Wafika wamncenga wathi indodakazi Amen. yami siyekela ukufa, awukuze ubeke izandla Amen. bese yaphila. Amen. Wahamba naye. The subject of my message today is my miracle is company sensitive. Uzwangezi. Azisho kanjani ngezulu ngixolela ungisukelela phela uyazi ukuthi mina ngisho lesingisi yazi. My miracle is company sensitive. Kunabantu abazoyixosha mfundisi wami ithuba lokuthi imiracle yakho ifike ngoba beseduze kwakho. Amina angikhulumi nabantu abangakholwa, ngithi asekho embozelelweni yangaphandle. Sishe sontweni kunabantu abazokwenza ukuthi imiracle yakho isifikile ungayifumani. La ekholweni bazalana ngilona ikholo edala futhi ngiyela umfundisi omdala. I'm only 32 years in the ministry. I was ordained in 1999 ngicotshwa ngiba umfundisi full time, so angekho mdala kangako. Ngisafika ngisafunda. La in this walk kuyabiza ukuthi uhamba nobani. Ake uze uzobeka izandla endodakazini yami. uJesu wavuma wahamba naye. Bathe besahamba endleleni kwaqhamuka osifazana wazo interferisha nohambo luka Jairus noJesu. Alibonge igama lenkosi. Naye lo usegule for 12 years.
bleeding for 12 years. Akazile ukuzophazamisa uJesu ohambeni lwakhe noJairus, but uze ngesimo sakhe. Bathandekayo, I don't know why you are here today, but I'm here to say today, ukhona uJesu ohlangabezana nesidingo somuntu. Ukhona uJesu ongabheki ukuthi bangaka abamdingayo, kodwa bonke beza kuye uyabasiza, bonke abakhala kuye uyabadudisa, bonke beza kuye uyabaphakamisa, abangabakhohlwa emndenini wenza amasu ukuthi kuye bangakhohlwa. Jesus. Oh, hallelujah. Endleleni besahamba, Jesus. there comes another woman. Yo. Angazi ubani ola endlini othi, I have served faithfully, Yo. kodwa my miracle have not yet come. Ngoba kuthe kusahanjwe endleleni Amen. kwaqhamuka umoya Yo. wa interferisha nalento eletha usizo. Ithi iBhayibheli lo mama wezwa. Wenze njani bazalwane? Wezwa ngoJesu. Akambona. Kodwa wenze njani? Wezwa ngoJesu. Akahlangananga naye. Wezwa ngaye. Waseyanquma izwile. Izinto angimazi ukuthi lo mama wezwani mfowethu. Ungazi ukuthi lo mama wakwaxoxelwa ukuthi uyambona yini lo ojwayele ukuhlala ngale komgwaqo okuthiwa uBartholomew. Ngeke uphinde umbone ehleli khona. Wathi lo mama kwenzekeni? Bathi hayi kunomfana ekuthiwa uJesu igama lakhe. Abanye bathi umprofeti, alibonga igama lenkosi. Abanye sebethi inkosi ngendlela enza ngayo izinto. Uhlangane noBartholomew owazalwa engaboni, umaqedane wamvula amehlo, sashintsha isimo sika Bartholomew. Bathi hayibo nisho nje. Hey, Gosam. Oh, Jesus. Ngakusaso ngothi kwaqhamuka omunye wathi, lalela Makhushente Eliadala. There is umkhwekazi kaPetro obephethwe ifiva. Bathi lo bhuti ungenile endlini kaPetro, waqedana wathinta umkhwekazi kaPetro, ifiva yasuka kuyena. Lo mama njalo usalalele. Jesus. Uyezwa xoxa abantu. Baxoxa ngoJesu. But my situation is different. I know somebody here in this house unesimo athe sami kodwa sehlukile. Hey, Nkosi Jesu. Ngathi kuwe noma singehluka uJesu esimkhonzayo owalenga emnqamlizweni eCalvary akehluleki. Jesus. Ngathi ngiyamuzwa hayibo, I have spent, ngoba lisho njalo iBhayibheli lithi walahlekelwa imali eningi kakhulu eyichitha izinyangeni. Bazalwane, Amen. isikhathi shaya mina Jesus. kuthi angixoxe. Oh, xa. Uthi lithi iBhayibheli uJayiro wayengumgcini wesinagoga, Amen. indoda yasethempelini, Yeah. izo overtakewa Jesus. kwi-miracle umhambi wenyanga. Yo. Ngabakhona bazongizwa. Amen. I-miracle yomhambi wenyanga iya overtaker i-miracle yomuntu ohlala ethempelini, futhi hayi ehlala nje seva kodwa engumgcini wesinagoga. Ngiyazi ukuthi la endlini kunabantu Ndlovu abathembekile abayiphethe kahle phambi kaNkulunkulu, but bakhathazwa yilento yokuthi kanti kwenze njani eyami iproblem yangathi ithatha isikhathi eside.
Jesu. Sekufika obani bebuye ebuthwaseni. Bafika basizakala bafakaza Nkosi yami. la indlini kodwa mina kade ngaba khona Hey, esami isimo asika kanjani Ah. asikashintshi. Oh, Jesus. Bakhona la endlini Hallelujah. abathi ngiyamazi. Yeah. Siyamazi ukuthi usindiswa for 2 years emva kwalokho usewile. Kodwa meka athi uyayibuyisa enkosini uthola umsebenzi. Mina kodwa kade ngahlala. Ukhona uJesu. I said ukhona uJesu. Ukhona Jesu. Futhi nesimo sakho uyasazi. Kunabantu esingaze sibe nomhawu ngabo. Kanti ngavesi ukusizakala kwabo okwabo kuphela. Oh, yes. Kunabantu esingaze sibahawukele. Kanti ngavesi uNkulunkulu uyazi ukuthi mengimsizile lokuyobe kusizakele yena futhi kuyonqamuka lapho. Jesus. The woman with the issue of blood kwakuswelekile ukuthi ihambe noJesu imthola ehamba noJairus oyafelwa indodakazi yakhe, because there was a divine order okanye divine pattern that has to be corrected. A 12-year-old is sick and a mother is sick for 12 years. Jesus. Ngiyakhuluma. Amen. Ngiyalibuka lela washo lengisiza. Zonqamuka manje. Mfundisi. Let me submit this. The girl was 12 years of age. The woman was bleeding for 12 years. And then uJairus uzofuna ukusizakala kwendodakazi yakhe. That is 12 years of age and is sick unto death. And there is a woman who is been sick for 12 years. Amen. Who said to Jesus, I'm not the author of confusion. I'm not going to heal the 12-year daughter while there is a bleeding mother for 12 years. Amen. I know that one is a missed call to you. Jesus. God wants to heal mothers even in this church who's been bleeding because as a mother you can take care of the children of the female child. Amantombazane uwakhulise wena qobo lakho ube ubleeda ungakapholi uthi uJesu endleleni yami ngizomisa the bleeding issue so that this mother will be a blessing to heal the dying daughter. Jesus. Our daughters are sick, are dying, are hurting, are frustrated because the mothers are bleeding. Jesus. Oh, hallelujah. While the mothers are bleeding, they can't heal the dying daughters. Ngakho uzoza kukhona umama othonke amadoda ayafana esho ndodakazini yakhe ebekumele ayifundise ukulila ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, kodwa umunguz umama osindisiwe ngoba uyableeda uyopha enhlizweni yakhe noma ngahlabelela kodwa uyopha noma nga-intercede kodwa uyopha. Oh, Jesus. Hallelujah. They don't know how to heal and how to nurse their dying daughters. The daughters are dying in the church. They are bleeding. They are frustrated. They don't know who to talk to. The men have come. Ndodakazi yami isilekelela ukufa is about Jesus. to die.
And Jesus said, why, there must be a divine order. There must be a pattern in the kingdom of God. So that it Jesus. say, I will not heal the child and hand over the daughter to a bleeding mother. Jesus. Akaphila umama Yeah. ukuze meyigona angayitheli ngegazi. Jesus. No mama in the house of God today. Abathi Yeah. ngakho nami ngadivorce amshiye. Yo. Yes, khona le eThekwini, khona le eMlazi. Basindisiwe. They can't teach their daughters ukuthi khushwa kanjani entabeni. Yo. Uthwale kanjani umshado wakho ngoba ngavesi nabo balimele. Philisa Kristu Jesu. Philisa. Philisa ngoba uphila nguwe. Polisa, Polisa Kristu Jesu. Polisa, Polisa ngoba uphola nguwe. Polisa, Polisa Nkosi Jesu. Polisa, Polisa ngoba uphola nguwe. Hallelujah. Jesus. Lisekhona ibhalsam eGiliyadi. Hallelujah. Usekhona uJesu opholisa amanxeba. Jesus. Usekhona uJesu ovala uwopha. Hallelujah. Elimaya hasuya. Oh, Jesus. Behina suyana aliya. Bengathi sibizane sisondele sitheni nanonke nophayo. Yeni nanonke nophayo. Jesu. Sondelani. Ikhona inkosi yamakhosi. Ukhona uJesu umanqemula umopho. Jesus. Oh, hallelujah. Ngithanda i-attitude yalo mama. I-attitude yalo mama ithi I'm pleading. Angizukuza njengabongophi Yeah. ngoba esami isimo sehlukile. Ngizoza njengonephunga. Ngizoza nginyonyoba. Angizile ukuthi ngizomthinta izandla kodwa ngizemphethweni. Oh, Jesus. Hallelujah. Akambonanga uJesu lo mama kodwa wezwa ngoJesu ukuthi khona umuntu oxazulula inkinga zabantu. Wathi zonyonyoba, zonyonyoba, zonyonyoba. Ngeke Jesus. ngamthinta umphetho. Yeah. Noma bangangangibona, noma bangangangirecognize, but uma ngase ngimina ngithinte lokho engikurecognizeayo. I build. Sit down, sit down, sit down. I've got 5 minutes to go. And then, why am I saying my miracle is company sensitive? It's because Jairus was walking with Jesus. Yeah. Bathandekayo. Jesus. Lento uphazamiseka nje uJairo usehamba nayo uJesu. Where's uJairus? Ethi uJesu maye Yeah. khona ungithintile. Ngizwa amandla okuphulukisa engishiya. Jesus. Wami uJairus. Hey. Ingabe uma sekuphume amandla Yo. usazoqhubeka yini aye kwami? Nangetha amandla okuphulukisa asenjani? Asemshiye. Yes. Ngabe usazoya yini endlini yami? Uma eya nami endlini uzoyivusa ngani ingane yami? Ngoba useshilo ukuthi amandla. Phela uJairus umgcini wesinagogo kwiTestament elidala. I-order indala. Kanti uhamba noJesu we-order enganqamukiyo, umthombo wamanzi okuphila, umfula wamanzi okuphila ogobhozayo.
He did not understand the order of the day. Kodwa waba loyal. I pray, woman of God, that you may have loyal members. People who Amen. would stand with you in spite of what you're going through. As a family, you may go through stuff and the Amen. church will judge you. But we need people who'll be able to stand. Lalela uJairus wama. Lithi iBhayibheli ezulifunda eqhubeni. uJairus mama. Wama noJesu. Yo. I don't know whether this man is going to help me now or what, but I'm going to stand with him. Kanti kuzothi kusenzeka lento kuqhamuka abasesinagogeni awuthi abasesinagogeni awuphinde uthi abasesinagogeni kuqhamuke laba bendlu yokukholwa Jesus. bayafika bendlu yokukholwa bethi ungabusayihluphi inkosi Oh yeah. indodakazi yakhe isifile. Hayi ngoba bebabi kodwa baletha effect yokuthi ngavesi njengamanje nothing can change. Kwasho ukuthi uJairus mfundisi waMoza mfundisi waMbuthumi kwasho ukuthi uJairus ubambe izwi elithi siyahamba siye endlini noJesu. Jesus. Nikhona bathandekayo. Amen. Kwafika abathi ungabe usamhlupha ngoba isimo sesiwes ayisekho into esengashintsha. Jesus. uJairus wathula wabezwa yafika lento ewukusaba enhlizweni yakhe. Ungazi uthi wafunda u41:10 okaIsaya othi ungesabi ngokuba nguJehova uNkulunkulu wakho. Athi ungaphela amandla ngokuba nguNkulunkulu oqinisayo. Athi mina ngiyokubamba ngesandla sami esinamandla. Wow. Jesus. Yaphela ibhisi. Esefakazile unozinyanga. Wathi igazi imini okuthintile. Immediately igazi lanqamuka. Wathulu uJesu ambuka uJairus. Wathi asambe. Yo. Amadola yavevezela. I-message ethi undodakazi wakho usenjani? Usefile. Isifikile. Be careful who you are walking with. Yo. Ngoba kunabantu who are Jesus. only excited to tell you the bad news. Abasendlini yokukholwa. Who will tell you ukuthi le situation yakho ngendlela esiyona ngeke isalunga. Abathi ngifikile nami ngiyadlula emlazi. Ngizosho ukuthi ukopha kweminyaka kuyanqamuka egameni lika Jesu. Jesus. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Kopha kweminyaka kuyanqamuka egameni lika Jesu. uJesu mase behamba noJairus ngoba isimo sesishubile. Bashiya isixuku. Usethi yeJakob, yePetro, yeJohane, izani madoda, hambani nami. Ngoba there are miracles that will never happen usahamba ne12. Yo. Akhohla jo. Hey. Kunemimangaliso. Bafowethu. Kunezinto ongeke uyifumane kuNkulunkulu usahamba ne12. Amen. Amen. Okubiza ukuthi ube noJohane wakho. Ube noJakobe wakho. Ube noPetro wakho. Bese uthi kwi12 ku8 uthi ake nisale la ushiso kaAbraham
uthi salani la mina nomfana siyakhuphuka sayokhuleka Jesus. because your miracle is company sensitive. The Jesus. miracles will never happen, my brother, until you have your 3, not your 12. Kunabantu abangakhonza uSathane, abakhonza uJesu, abalungile, abahle, but who can block your miracle? Hayi ngoba bethakatha, but they are carnal minded. Indlela yabo yokubheka izinto nendlela yabo yokukhonza igcina emakhorasini nasemdlandleni nakwidlingozi. Jesus. Umuntu ake sihlangane nje sothandaza. Sibambe nje noma 6 hours. Kuba khona ingcinga eyiphuthumayo sekukhona lokho nalokho. Uyazi ukuthi hayi la. Akuyena uhambo lwami lo. Jesus. Ngoba khona kumele kuthandazwe nabo. Yeah. Osithandaza nabo ukuze kuphele umthandazo. Simatharise ngoba sibezivumelene sathi izivumelano noNkulunkulu sasothatha 2 hours. So sizowuthatha noma umthandazo ungasekho. Kodwa sohlale athi. Yala kusuma kepere hili atakapotwa. Yabasuya bana. Yala isaba. Hey, bamosha isikhathi. Uthi anginandaba kodwa ngimzila uPaul exoxa encwadini yabaseRoma chapter 8 verse number 26. What at times asikwazi kumele sikushe emthandazweni. Kodwa kukhona umoya ongcwele obubula ngathi. Ububula ongenakuphinyiselwa. Lalela mntakwethu, asihambi kuma miracles ngenxa yokuhlakanipha kodwa simfundile indlela zikaSimakade. Oh, Jesus. Hallelujah. We have seen incredible miracles. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Umuntu wakho akamoya kuyaqeqeshwa mfowethu. Unjengemasela. Yabona igora. Zihamba sejimini zokwenzana. Zoshaya insimbi. Bese kuba khona lezi ezishaya ngopowder. Asifane sensimbi nesikapawuda. Injalo nendaba yethaka moya. Umuntu oqala ukuvutha mase efika esontweni akanalutho. Unomsindo kuphela. Jesus. Latshe ninganza lapha esontweni edumisa athi angizwa nobhodle sausage mina akho ngane ezovika idle ekseni izwe esontweni ngesonto. Obhodle sausage. Kuyacula uthi because you guys are the carriers of the glory. Imove kaNkulunkulu la ekhaya ayiqali ngomfundisi. Iqala ngani. Siyabonga. Amen. So what if ningazani? Nesihlalo. Jesus. I'm closing. As I'm closing. Jesus. Nefika uJesu bengidlala njalo nina. Hayi nina laba senyulezi. Abangaze bethi ungaphinda umbizele yaba. Sibize ngo anibona obholo sausage. Bangisho laba angimfuni ibhodlo sausage. Indawo. Jesus entered the house of the synagogue ruler. Lithi iBhayibheli wabafica bekhala. Aba specialize ngokulila. Ngoba khona abantu mntakwethu lalela. Kunabantu abohlala bebabaza ububi besimo sakho. Oh, Jesus. Yes. Aba specialize nje
mhla sisihla basho lutho ngathi abezwanga. Jesus. Uzubafonela uthi ubuzwile yini Yo. ukuthi ikhwidi ngihambisile ngalanda iMercedes oh ngiyangezwa nje ukuthi isikhathi bengakasitholi. Kodwa mhla kuthiwa ifeyilile ingane yakho bezaqala Oh Jesu. bezobabaza ukuthi hawu kodwa yini uboy yini ingasizwa kanjani mhla isisizakele abasekho. Yo. Angisho mina ngaphandle futhi angisho assembles ngisho la e5. Jesus. Hallelujah. Nami bakhona abathakathi balapha engikhonza khona. Nalapha futhi bakhona. Abathakathi abanoJesu. People who can't celebrate you. Wahlabelela inganyane nje negwegane elilodwa lesonteni kwehla amandla kaMoya Oyingcwele. Bothi bebabaza abanye abazalwane. Athi kodwa ayi cha yena inkosi yamsebenzisa kodwa ayi. Yini? Hawu umqhewu ubonile ukuthi ubusunga kanani? Hawu. Umqhewu. Umqhewu. Akhale out of everything uNkulunkulu ayenzayo wena umingani ngomqhewu nje. Awu kodwa Wenzeni umqhewu? Jesus. Thakathi. Oh Jesus. Jesus said, ebafica begcwele indlu sebekhala. Kodwa besemncane. I just mawe ngani? Nawe baba ngani? Petro, Jacobe, John. Wozani singene. Nina nonke. Phumani. Inamandla. Bathandekayo, kukhona abantu okumele ubaxoshe. Ukuxosha akusikhona ububi. Ukuthi njengamanje into engibhekene idinga abantu benhliziyo yami. Idinga abantu abafuna lento nami engiyifunayo. Amen. Nabantu kumele bahambe. Mangena uJesu kulendlu. Uthi Talita kumi, Talita kumi. Ntombazanyana, ntombazanyana. Akasho ukuthi hey siyakuyala moya wokufa. Awu kodwa Jesu. Washo lento afuna ukuyibona. Washo la afuna ukuyibona. Talita kumi. Ntombazane yenze njani? Vuka. Ngazi ukuthi uthi vuka ngoba ngavesi nokade bleeder usepholile. Jesus. And then the Bible says wamthatha ntombazane wathi mnikezeni ukudla adle. Seqala uhambo olusha. I don't know, let us rise on our feet bazalwane egameni kaJesu. Jesus. Believe you me. There is something that the Lord has done in this house. Angusho ngokuphakama. I'm saying it with all humility in my heart. If you are bleeding in your heart and you have not addressed it, please come. Ngiyopha. Ngiyamthanda uJesu ngisindisiwe ngibugcinile ubungcwele. Ngigcinile ukukholwa. But ngiyopha. Ngiyopha. I've done everything right. I'm doing the best I can. But I am
like her. I know that there is a calling on my life, but I'm still bleeding. Nabazalwane ngashumayela nesiqalekiso empilweni. Ngiqalekiswa indoda kaNkulunkulu. Ngihamba iminyaka preaching, traveling the world. Nginesiqalekiso sendoda kaNkulunkulu. Jesus. Because we disagreed. Yo. Yathi uyohlangana namakruga kuphela kwiministry. Ngahlangana nabantu engibasize with everything I have, but they never treated me well. Ngathi ngiqeda kube sengathi bengibathenga. Uyahamba nesiqalekiso noma unemali, ngoba ngangaqalekiswe emalini, ngaqalekiswe emsebenzini kaNkulunkulu. I did everything in my life until one day I remembered that day. Ngoba ngangiyikhohlela nta nginakanga. Kodwa ngathi mengithi kuJohn chapter 6 8:36 wathi uma indodana yomuntu inikhulula ngabakhululekile impela. Amen. Ngathi ngiyayibuka lento yathi angiphinde ngithi mina ngikhululekile esiqalekisweni sika Pastor Sorenso. uJesu ungikhululile, so ngakho ngikhululekile. Amen. Ngathi ngiyayithandaza lento ngezwe ukuthi ayenele. Laphela iviki ngisayithandaza. Waphela u2 weeks ngisayithandaza. Yaphela inyanga ngisayithandaza. Ngathi ngiyathandaza ngelinye ilanga kwaba sengathi ngizizwi phezukendlu elithi indeed isiqalekiso sikayihlo enkosini siqhashukile. Oh Jesus. Jesus. Hallelujah. It was a breakthrough. I began to meet people who blessed me. Ngaqala ngahlangana nabantu abakazukhuluma kahle ngami. Ngaqala ngahlangana nabantu abangithandile noma bengenalutho. Jesus. Bangithanda ngezizwe ukuthi ngiyathandwa. Jesus. Not blood suckers. I am ministering, don't worry. Asifana ngithi. Mina ngoInos. Makancimana. Amen. When God heals, He heals with a song. He heals with a message. Yes. He heals with a touch. He chooses how He heals. Paul and Dotagaz, I am your father. I'm speaking from the throne. Heal. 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 Menistonde emrihinto anando uzem lahiatona suya. Heal. Yes. It is done. It is settled. You don't have to bleed. Yes, string is in now. Salida kato. Shalina Madavaya. Yes, Lord. Come closer. This is not by chance. Mina zalwane uyedwa umuntu owazi ungikhipha ngephasika uyedwa. Uyedwa. Vo. Angiphumi nobandleni even nangesonto ekseni. It's a miracle.
But this year uNkulunkulu uthi angiphume for the first time. And when I said yes to the Lord, 4 engagements from my church, outside of my church, that shows Guti, it was not me. It was a need. Cause ngiyabheka kuwe. I wish you had time. I wish you had time. Son, ngikhuluma isibusiso sikaNkulunkulu phezulu empilo yakho. Jesus. Isibusiso sikaNkulunkulu siyacebisa. Asenezezelo sizi phezu kwaso. Isibusiso sikaNkulunkulu siyaphilisa. Even enyameni. Isibusiso sikaNkulunkulu siletha ukuthula. Even engqondweni. I speak peace in your life. Peace that passes all understanding. Will keep your mind and your heart. Razadakaba. No. Shadede ala ya. Sheliana ye. Yana ya. Sonia na yene. Sheliana na ye. Yalalaya. Rebiana liana na. Sadakakaka. Radakakaka. Rada. Jesus. Yes, Lord. Yes, Father God. Yeah. Yeah. Paradise Assembly. Yeah.
Rabakadosha Takayata, Letikiponda Raseteka, Jesus. Ridikakapa Yato Osala. Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Oh, Jesus. Thank you. Shiliana, Letikia Tona Sada. Yeah. Yes. Oh, Jesse. What's our temple? What's our temple? Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Yeah. Ooh! Yeah. Ooh! Yeah. Jesus. Ooh! Yeah. Ooh! Yeah. Ooh! Oh, Ooh! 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 Yeah, we must shake our ears. Thank you, Holy Ghost. Thank you. Thank you, Holy Ghost. Thank you. Thank you, Holy Ghost. Thank you. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you. Thank you, Jesus. Oh, Zamarasiro Mosika. Reisita Ribosai. Ezimodu Kuzina Rabosi. Komotoina Hanasa. Kupati Mosieta. Yes, Holy Ghost, we thank you. Ramashe Telemesi Kotoloboyenta. Ramashe Ketila Baseta. Rotolobosi Kotolosaya. Robo Sheketeti Moriasika. Robo Shanta Ibazeka. Rotila Baba Seka Tilesa. Ikamata la Baba Shita. Rama Sheketila Boyenta. Izama Kotolobozia. Kapaparebeseya. Ikamoshe Tarababasaya. Rama Shekitala Boyenta. Rama Shetelebebesaya. Ikamalibose Telesina. Rimo Kosheta Imas. Rama Hetelebese Katolobosina. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Holy Ghost. We thank you. Ramo Sheketelebesiya. Thank you, Jesus. Yeah, we thank you. Moshira Basikos. Yanina Mosikonos. Yashina Babasikonos. Rabashikanos. Jesus. Can I speak a blessing of the Father? Where's your dad? He passed away. Come. I'm prophet. But because I'm drawn unto this young man. My spirit is drawn towards him. Yes. And then he needs a blessing of the Father. Yes, Lord. Yo. Jesus. So now, please receive me as I am. Make the apostle, which means we touch here and there. Yeah. What is your name, son? Sbonel. I'm releasing a blessing unto you. Yes. Like Isaac speaking to Jacob. I want you to look at me on the face. Yes. Lift up your hands as a man who surrenders and receive me. Jesus.
uthi uIsaac mekhuluma nedodana yakhe uJakobe ecabanga ukuthi ukhuluma noEsau. Oh, thank you, Lord. Already in the prophetic, this says something. I'm getting into the loins of your father. Ngeno okhalweni likayihlo. Ngizokhuluma phezu kwempilo yakho. Ngithi uNkulunkulu wami. Yes, Lord. Makakunikeza amanoni omhlaba. Jesus. Akunikeza iphunga elihle njengensimu etshalwe uJehova uSimakade. Yes, Lord. Uyokuba uNkulunkulu kubafowenu. Awukuba serve bayokukuseva. Yes, Lord. Ngenxa yegrace uNkulunkulu wamazulu ayinikeza yona. Yes, Lord. Receive this and walk with it. Yeah. Knowing what the mouth of the Lord has spoken on your life. Yeah, Jesus. By God's grace, I'm taking no chances. I have no business of impressing. Yeah. But I am blessed to be a blessing. Yeah, Jesus. I speak a blessing of the Lord upon your life. Yes, Lord. Be blessed. Jesus. Nuka kahle. Igama lakho alingene la ungakafiki khona. Yeah. Lingafiki kabi kodwa lifike kahle. Jesus. Njengensime etshalwe uJehova uNkulunkulu. Yes, Lord. Nabafuna ukukumonazela nabafuna ukukunyundela. Abayithuke sebekhulume kahle ngawe. Yes, Lord. Ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. The blessing of the Lord is guaranteed upon your life. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sekwenzekile bazalwane. Angibaleke ngabaleka bazalwane. I-great time is 2 hours. Isacela nje baba ukuthi nje kancane khona ngicela uku hand over. We give you all the glory.